sathi sithola kwase kuphuma emaredweni nasemaphepheni ukuthi uLonda noma abalandeli bakaLonda babulale abantu abawu5 ngesibhamu ePhakameni bachithela igazi. Nami ngimshembe uthi bhu uyakhona uLonda akakaze bewumuntu isilwane noma ngenzekani kodwa ngiyasho namhlanje ngithi uLonda isilwane. Leli banda lamaNazaretha linjena uLonda ngiyamzonda angizenzi isifuthi ngalo ngizonichazela ukuthi uLonda ngimzondelani. uLonda ngakhula naye eThembezinhle kodwa nginendaba nalokho angizukuyibala izinto uLonda owazenza phambi kwami eThembezinhle. Kodwa into engizondela yona uLonda kunayo yonke into lapha eUniversity of Zululand wakhipha imali u5 rand o5 rand babe sengamaphepha wafinya ngayo uthe mayifinya ngayo wayitshinga phansi zathi ijuteni wenzani Londa wathi uLonda iningi lento abantu bayamupha ubaba bencenge ukuphila futhi bayaphila. Esinye students sayithatha le mali sasula amafinyilo sayithatha sayifaka ephakethini. Mina ngangihlala nabafana ababekhona lapho uBeatrice Nkosi noJohn Kabuya ngihlala nabo endlini eyodwa sehlukene ngama bedrooms kodwa sipheke ekitchen elodwa eDlangezo High School. Mina ngangiyiClark laba bafana bengothisha from 1975 mhlambe 74 angazi ukuthi bahamba nini angazi noma basekhona ngoba mina sengimanga ngimdala abawethu kubadala kancane kimi mhlambe sebengamakhehla mhlambe base bashona ngazi. Kodwa indlela laba bafana bangiphatha ngayo ngoLonda ayisuke enhlizweni yami. Ngangithi mangilele ngikhale. Yayifana nendlela uphathwa ngayo ngobaba omkhulu. Kodwa ingcono indaba baba omkhulu ngoba abantu babeqamba amanga. Lena ngangakwazi ukuyiphika. Ngangakwazi ukuyiphika. ezuBeatrice ehleke ezebhuquze phansi ethi kodwa Mpanzi ngoba ufundile nje nawe uyalapha ukoncenga ukuphila uyagula yini ngizothini nangizothini wena awuzothini uma uyicabanga lento wawuzothini wena ngoba lento yenzeke nawe phambi kwakho uyayazi yenzekile ushilo uLonda phambi kwejudeni ukuthi wafinya ngemali wayitshinga phansi wathi lento iningi abantu bamnikeza baba bencenga ukuphila futhi bayaphila ucabanga ukuthi ukhona umuntu wayelapho wayengaphinde beyiNazaretha wakwayizwa into enjena lento engikhuluma wakwayizwa emhlabeni esho kuyise omzalayo esho kuyise esho babila ekho ephila ngangingena elokhuze nembhedeni ngikhale ayikho into engizoyiphika ngoba injengoba injalo ngahlala nalabo bafana kwathi 3 years after bengihleka ngalento wahamba ubaba emhlabeni babila uthe bahambile emhlabeni waqhamuka uLonda wathi uyena umholi kwafa abantu abawu5 ekuclean babuya laba bafana bazongihleka manje besibili uyambona uLonda Mpanzi ukuthi wenzani nawe konke weNazaretha uyakhona ngizothini
fanele ngithini kodwa namhlanje nalolonda lona uNkulunkulu ekuphakameni uNkulunkulu ekuphakameni uma ungasukhuluma ngolondo usolulondo usola uNkulunkulu kodwa lo uNkulunkulu wakhuluma kanje ngobaba ilanga angikhulumi into engayizwa ngumuntu namhlanje ngiyakusho namhlanje ngithi uma uBeatrice Nkosi esekhona emhlabeni no John Kapuye laba babe ngothisha eDlangazwa High School ngo-1976 ngiyacela ukuthi noma izingane zabo zivele kubonakala ukuthi lento engiyikhuluma ingamanga yini uma kukhona abantu ababekhona sebebadala manje ngoba ngo-1976 75 bevele besho ukuthi nginamanga yini ukuthi uLonda wayenza lento e-University of Zululand well and lento yabuye yazoshaya mina and mase ngishaya mina sengikhuluma sengumuntu ofanele ngizondwe izingane ezikalona kusukela namhlanje engaphinde ebekhona umuntu wakuleli bandla othi uLonda inkosi engaphinde bekhona umuntu wakuleli bandla othi uLonda uphasha ngoba ukwenze njalo uyicabanisa noNkulunkulu ucabanisa noNkulunkulu uthi-ke ubaba kuzoba mnyama ngaphambi kwa-oshembe abaningi nalowo uyothi ngushembe amanozi athi bhu eye kuyo bengabuki ukuthi lo muntu othi ushembe impilo yakhe imi kanjani ithi ingane kababa ngiyazi ukuthi nina niyaxhumana nobaba nginikela kini ngoba ngiyazi ukuthi umnikelo wami uma unike ukini uzofika kubaba ngoba nina niphumene nobaba nina ningamaNazaretha okuzalwa nina ningabantu abagcina umthetho kaNkulunkulu njengoba wawugcinwa ngobaba ngasho ngathi at least sekhona ingane yakwashembe efana namadodana kaBetha abaprofeti aseJerikho bakhona abantwana bakwashembe abafana nalawo madodana aseJerikho abaprofeti abaziyo abakwazi ukumbona umuntu ukuthi uthunywe uNkulunkulu abakwazi ukumbona ukuthi ngithini ukuthi ngiyilungiseke lento njengoba ngisho nje ngithi ngisho ingilosi ayijabula ukuthi umuntu okuleli iNazaretha ebize uLonda ngenkosi ebize uLonda ngophasha ngoba uLonda uyisiqalekiso kuleli bandla leli bandla lawiswa uLonda ukuthi abantu basephakameni bathini but mere fact ukuthi akunakushintsha ukuthi uLonda wahlambalaza ubaba e-University of Zululand akunakushintsha ukuthi uLonda wabulalisa abantu abawu5 ekuphakameni akunakushintsha ukuthi njengoba saphuma nje ekuphakameni sabalekela uLonda namhlanje na indodana yakhe inqohe nomzi wasekuphakameni laba abantu bawu1% webandla lamaNazaretha if befika even ku1% lo mzi wamaNazaretha wasekuphakameni wakhiwa ngobaba kodwa unqohe nendodana kaLonda ngisho izingane zakwashembe ezinye ayingene ekuphakameni asikwazi ukuthi siyobona ubaba mkhulu asikwazi ukuthi siyobona ubaba ilanga unqohe indodana kaShembe unqohe indodana kaLonda engaphinde ebekhona umuntu kuleli bandla obiza uvukile ngokuthi ingconcoi noma inkosi engababikho ngoba laba abantu bayisitha sethu laba abantu bayisitha sikaNkulunkulu
na akakho umuntu eNazaretha ongafuni ukuthi ebone ubaba omkhulu kodwa sikwazi ukumbona. Akakho umuntu ongafuni ukuthi sibone ubaba ilanga lapha ekhona elele khona kodwa sikwazi ukubona. Sivinje uvukile kodwa lo vukile osivimbile akayona ngisho 1% yebandla lamaNazaretha. Umlando ongeke uphele ukuthi ubaba inyanga ezulu njengoba ngisho ngeke ngasho ngesonto ledlule wahamba wawulala entabeni ebalekela ulonda. Sahlala entabeni sibalekela ulonda. That is a history engeke ize ivaleke. That's a history engeke ivaleke. Umuntu omdala bamhlupha noma sebemhlupha ngisho sefile kwafundiswa ngisho izingane zakhe ingane zabo ukuthi ahlale ithuka ubaba inyanga ezulu. Thina bese siqhamuka sikhuluma ngoncoyincoyi sikhuluma ngenkosi uvukile. Angeke umuntu wakuleli bande phinde ekhulume ngenkosi incoyincoyi. Akugcina abantu basekuphakameni kuphela but not bana. Kwale ngisho sengicela ukuthi ngimdala kuye ngifana ngabe ufuna ulwazi ngendaba yobuNazaretha kimi ngimdala kuye noma sengicela ngithi asenze uxolo asikwephuca umzwa sekuphakameni kodwa sicela ukuthi singene siyonikela siyobona ubaba omkhulu bavele bavala yonke into basiqhwaga bathatha umuzwa sekuphakameni ngoheshe. Kithi sizinkulungwane ngeenkulungwane negidi asikwazi ukubona umuzwa owakhiwa ngobaba. Baqhamuka shemba abaningi ethi nami ngushembe amanzi ethi ibhuku uthi umfundisi uNtoli amaNazaretha engacabanga ukuthi uma eziphuphu sonke siziphuphu. Engacabanga mnazaretha ukuthi noma bezilima benza yonke into kodwa sezilima sonke. Asinakuthatha into ewuphukuphuku sithuka uNkulunkulu. Kodwa ukhona inkulumo kaBaba Ilanga eyayingifikisele inyembezi. Le nkulumo yaba ngiyokugcina. Emva kalokho wagula. Le nkulumo ngifisa ukuba nizwe kahle ukuthi ubaba uthi le nkulumo ya kwakushumayela umfundisi uMadlala. Umfundisi uMadlala wayemfundisi kaBaba Ilanga. Waba umfundisi kaBaba inyanga ezulu. Waba umfundisi kaBaba uThingo. Yena umfundisi ohambela emhlabeni sekhule kunabo bonke. Le ntshumayelo wayishumayela kusekhona ubaba inyanga ezulu. Ngifisa kuba ngishumayele ngikhulume le ntshumayelo kaBaba uMadlala noma ngithena ukuyi-edit ukuyinciphisa ngoba inde. Kodwa ngifisa ukuba nina maNazaretha kaNkulunkulu nizwe ukuthi ubaba Ilanga wathi ngakho ngabe sidukile yini. Uthi umfundisi Madlala kwathi ngonyaka othile inkosi isikhulile nami sengingumfundisi. Inkosi yaphatheka kabi kakhulu. Emva kwale nkonzo yagula yazi yadlula emhlabeni. KwakunguJulayi sibuthene ekuphakameni. Inkosi yashumayela ngendaba yokuzithanda nokuthanda uNkulunkulu. Izibeka izindaba ezinhle zokuhamba kwalapha ekuphakameni. Yakhuluma ngenkathi yokwanda kobuNazaretha emhlabeni wonke. Ithi ayikho into ezobandle ukwedlula ubuNazaretha emhlabeni. Sajabula kakhulu ngoba umuntu omnyama wayengelutho ngalezo nsuku. NobuNazaretha babuyihlaya
nezimfundiso zazi iningi ezimbi ngakho. Kuthe siseneme sambona egqunqa ubaba. Wakhala esontweni. Kwaba muncu. Kwaba nzima. Kwaphela nasozwaneni ngithi. Asaze sazi ukuthi sizothini senzeni. Wayivala inkonzo. Wasithandazisa. Ngalelo langa umthandazo waba mude kakhulu unganqamuki. Ngaze ngavula amehlo. Ngabona ukuthi inkosi isisishiye sisodwa yaphuma ethempelini. Ngabheka koza kwethu nabo base bebhekile. Ngumfundisi uKhumalo owathi amen. Yavuma inhlangano. Ubaba Ilanga wathi sashumayela kumnandi. Watholakala seqhunqa. Kade ethi ayikho into ezobanhle njengobuNazaretha. Kodwa khona lapho kwasekuqhamuka isibonakaliso esiyiphikisayo lento eyikhulumayo. Saqhamuka esontweni eshumayela ethi ayikho into ezobanhle njengobuNazaretha. Kodwa uthe sashumayela kwasekuqhamuka isibonakaliso esiphikisa lento. Bambona ubaba eqhunqa. Bambona ubaba ekhala. Ekhala esontweni. Wathi sithandaza. Bathandaza abantu baxake ukuthi akuqedi ngani. Bathe babheka bathola ukuthi bathandaza bodwa bawusehambile kasekho esontweni. Leso sikhathi saba isikhathi esinzima kakhulu. Ngangisedlangezwa high school ngaleso sikhathi. Kodwa abazali bami babengitshela ngaso. Saphuma sambheka ubaba endlini emhlophe. Samfica ekhala. Amaduko esemaningi. Nezingane zingasangeni lapho ayehleli khona. Sakhala nathi. Sazilahla phambi kwakhe. Sifuna ukuzwa isici nesono sethu. Wehluleka nokusibheka. Isikhathi esingangehora singene endlini enosisi. Ekhala esezwe wabana isilokozane. Ngifuna ukuthi lento ningizwe kahle. Wabe esethi nginosisi. Inhliziyo yami idabukile. Ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami. Ngiyakwesaba kakhulu okuzokwenzeka emva kwami. Ngibona igazi likobhoza lapha ekuphakameni. Lo muzi uNkulunkulu uzowushiya. Kube ngumhume wabaphangi. Nezindindwa neziphingi. Ngempela lachitheka igazi ekuphakameni. Njoba ngisho ngithi wathi ubaba Ilanga esemakhazeni amaNazaretha avele abulala uNduli, ambulala, amganda ngamatshe waze wafa. Ekuphakameni ubaba Ilanga engakafihlwa esemakhazeni. Kodwa ubaba Ilanga wakusho lokho ephila, esaphila ethi kuzogobhoza igazi lapha ekuphakameni. Kuzosala abafile bethi bayaphila. Uzochitheka lo muzi usizi lukhulu oluzoba khona emva kwabo. Uthi ke ubaba Ilanga uzochitheka lo muzi. Kuyosala kuwo abafile. Kodwa bethi bayaphila. Namanje kwaba njalo. Abantu babulala abantu abawu5 phambi kwethu. Sabaleka sawushiyo umuzi basala bahlale ekuphakameni. Namhlanje baqhoshe bafile.
baye besho yonke into bethi sawushiya umuzi besho basidubula sabaleka besidubula kwafa abantu abo5 uthi ke ubaba ilanga bosala bafile kodwa laba abantu abafile bayothi baya ibona abaphilayo uthi kunosizo oluyisisimangaliso ozovela lapha ePhakama uma sengaseko andilwaba khona ngicabanga ubaba ilanga wayengavela ezulwini laba khona usizo salala entabeni ukuze kugcine kwakhiwa umuzi wasebuhleni wakhiwa ngoba salala entabeni iminyaka eminingi singenamuzi singakwazi ukungena ePhakameni abantu basePhakameni besikhiphe ngeibhamu kodwa namhlanje kuba sengathi hayi saphuma ngoba sinezono laba abantu abasele ePhakameni basele ngoba kungabantu abangcwele kodwa ubaba ilanga uthi bosala bafile bethi baphi uthi uChief Justice Mkhwengu uma ufuna ukuthi amanga ebeyiqiniso ubowahlanganisa neqiniso bese waphinda ngenkathi waphinda iwona ayogcina eyiqiniso iqiniso libe ngamanga namhlanje na ulonda uNkulunkulu wasekuPhakameni kodwa ulonda wabulala abantu ulonda wathi kubaba ilanga ulonda unezinto eziningi engayibala lapha owayezenza against ubaba ilanga in my presence ngangixoxela ngenye inkosazana kababa ilanga endala futhi na ethi bathi nje bathi baya esontweni ubizwa inkonzo yasemini nangu lonto uselapha uyabamema uthi banomhlangano basebeya kulomhlangano uma befika kulomhlangano bafica kunomfundisi uPhumana hayi lo enmazi uthi kulomhlangano kuvunyelwana ngokuthi ubaba ilanga kufanele khishwe esihlalweni uhlale ulonda nomfundisi uPhumana beshintshane inyanga ezisithupha bathi hayi iprotocol isho njalo ithi ubaba akakwazi ukuphatha leli ibandla yedwa ngangitshelwa ingane kababa ilanga endala kunayo ithi ngelinye ilanga ulonda wathi bonke abafowethu zilile mina ngingahambisa ithuna ngithi abalimbe belimbe ngibafake kulo ngibagcine ngangijelo ingane kababila kodwa ngendaba ngoba ngangijelo ingane kababila kodwa lokhu kwamafinyilo ngangikhona kwahlukumeza mina ngakho ke angikwazi ukuthi ngithuke ngoba amanga uma ephinda agcina ebe yinto eyiqiniso namhlanje na ingane zasekuPhakameni zifundiswa bonke amanga ngolonda ngisho baba ilanga kalutho ePhakameni umuntu omkhulu londa kodwa ulonda uyena owabulala leli bandla lamaNazaretha leli bandla lamaNazaretha ahlubuka kanjena lahlutshwa ulo mina ngithonyiwe ukuthi ngilungise mina ngizoba naluza ukuthi uma abantu umuzi wasekuPhakameni uyadinga noma yini ukuthi amaNazaretha ebekhona phakathi and uma ngabe laba bantu basekuPhakameni benqaba lokho bazombona ukuthi uNkulunkulu into enjani bazombona uNkulunkulu ukuthi into enjani akwazi ukuthi umuzi wasekuPhakameni ofana neJerusalema ungenqatshwa abantu njena abangengisho 1% benqabe ukuthi siye kuwo benqabe ukuthi sibone ubaba mkhulu bebone ukuthi sibone ubaba ilanga bese kuthula kanje akwazi kwenzeka
kodwa sibuyekela uNkulunkulu. Sibuyekela uNkulunkulu. Abantu abezayo abazophenduka. Ngeke balifune izwi likaNkulunkulu. Ngeke bamlalele ozayo. Nangempela nathi sathi masiphuma ekuphakameni sebuhleni azange samlaleli wabo inyanga ezelo. Saqala senza